Kuhamba kanjani sigebengu lapho? Right ntwana, bathini lapho? Ntwana ngimnandi, ungakuphi? Bengithi angikubheke nje mfethu. Ngila ngaphandle ntwana yami kaGeneral, ngisamunca iWi-Fi. Yazi ntwana ngiqhamuka la kwesakho, bengithi ngiyokuqalaza kodwa yazi ukuthini, awuthi ngishayise lapho. Hayi qende ntombi mfethu, ngizobona ngawe usuqhamuka. Awuthi ngibe ngehla-ke ntwana ngishayise. Hayi correct moja-ke boy. In the field, test us if you want us to just fuck up your day. Business is just business. I'ma slaughter you, let them eat you. So rude if you want that, just try and step on my new kicks. Flip it, we are so cool, so nice, rockin' oceans. Play games with the old dudes, manifest life like a real dude. Hayi bo, we Amahle, uzwela kuthiwa uBuhle ukhulelwe? Hayi bunamanga. Hayi bo, ngi-serious, mungangayizwa indaba engaka. Hayi bunamanga. Oh kanjani phela loya muntu umzali wakhe bengavumi nanokuthi ephume endlini, kuthiwa singazwani nanaye, thina simfundisa umkhuba. Sekuwuyena okhulelwe. Usho ukuthi phela bephuma ngamawindi, nami angazi-ke kodwa ngizwe kanjalo uBuhle impela ukhulelwe. Hayi asambe, oh azi kuthiwa sithanda iy'ndaba ey'ngane. Hey, impilo izokumangaza mfethu la phandle. Ngiyakuchazela wena, indaba zala yilokishini izokumangaza. Lalela Mina kuwe, bekusuka ngaphakathi, awu konke bengikwenza dali. Mina kuwe, mina kuwe, bekusuka ngaphakathi. Uthanda umuntu yisinqumo dali, ukhetha ukuhamba ngeke ngivimbe, kodwa inhliziyo iseyiyaliya. Sanibonani bosisi, njani? Siyaphila, wena njani? Hey bhuti, kusawena nesicefe sakho yini? Kodwa Amahle ngakwenzani indaba ungangifuni kanje mfethu? Awusisi kanti uyamazi kanti? Hey unesidina lo hleli uyangigodaze. Nje ngiyathembisa ngizokusho konke okusenhliziyweni yami. Sisi wami, besacela unginike ithuba nje sokukhuluma naye. Okay sis. Sokhuluma usheshe bandla ngoba nginani nabantu. Why do I believe ukuthi uyangithanda? Oh mina used to think amajita anamanga. Oh why do I believe ukuthi uyangithanda? Oh mina used to think ngilawulwa imizwa. Oh Uyangichaza ngihlula ukuchaza, so I get if you think zodlala ngawe, go forget kumchito grand, akukho engeke ngikwenze. Mina ngifuna wena unginike uthando lwangempela, bengibona wena inhliziyo igcwala izest, mase nginawe ngiyakhuleka, ngiya-relax like kwenza i-sense. I want you for myself and if you think ngiyadlala, I will say it with my chest, I am blessed. Lento iqale ngathi we could stay as friends, kwalandela nokurealize. Ngiyacela ukuthi uzokwazi ukuthi ucabange kahle lento, sibone ukuthi sithatha kusukela. Hayi bona ngumngani. Hayi. Funa wena wedwa. I'm right. Uthatha imizwa yami. Hayi wena. Sakwazi, sashe siyayivalela. Safuni nokufisa olunye. Hayi bo, ubungazi. Hayi mina bengingayazi leyo ndaba. Ngimanga ngikuzwile nje uthi awungazi ukuthi ubhuti wami angikwazi, afuna uyicabange kahle lento, kodwa hayi sithembe ukuthi iyanyusa amazinga ukuthi nami ngibe senhlanhleni leyo. Hayi asazi lapho. Hayi mfethu, angibone leso sigqoko phela. Inawe uhlupha. Hayi. Ngiyabonga. Hey sazi sihleke. Ngiyakhumbula-ke ngoba kade ngikuxoxela ekuseni ukuthi uBuhle umithi. Nangu ukuzibonele ngezakho sisi. Hayi bo, hayi bo, Thombo lo valelayo lo. Ngiyakuchazela Hayi, nje hayi bo. ukuthi nanokuthi akamazi nanokuthi uba ubaba wengane sisi. Kule ntombi ephuma amawindi, hey, kodwa sithuleni sengaze sini. Seyibukele lezi ngane mfethu. Hayi mina mfethu ngibona le ncane mfethu. Kodwa mfethu yabo le ende mfana. Hayi right mfana. Vele mfethu ngeke sibone ngokufana. Eh mfethu yabo lezi ngane kusamele sihlaziye mfethu. Vele siyibukele nje khona kamanje. Awu sibuke. Hey, when I smiled, wadlala ngami. You told me she's a darling. Ngimenza umphathi, ngisifunela nemali. Wangenza isinayi, never been a party. Your sis got nothing. Better get fed up, my nigga, you wanted my dance. Never my money, my legacy, maybe she wanted to take my bag. Back on my balls, I'm pulling my nigga whenever I'm hosting the show. Showing off, I'm a real boss, nigga, in the law. Isibuka mina abafana kangaka. Awubabheke nje namakhanda amakhulu engathi amabhawodi ama-truck. Abithi ziyakujwayela lezi ngane cha sambe nje la. Avele sa. Avele sambe nami ngisho ngingane ngiphethe ekhaya. Awudala ngiwa ngivuka. Hayi bo lo bhaka kanti ufika nini? Sewuze kushaya nalesikhathi lesi akaqhamuki. Awudala ngiwa ngivuka. Ngiyathemba mdala uzongikhumbula. Bese wenzani la? Ngisamunce Wi-Fi cabanga. Ngicela uvele ungiconnectise boss, relax. Ngasiziya nje athi ngiskinela. Hey, no, hey. Mabhesi omnandi kanje la mababa. Mfethu labantu bala bayathanda ukukhuluma yazi senganqobuka noma mfethu yazi sihleli kanje. Hayi ngeke bayidale leyo nto. Mfethu buka le ngane mfethu kuthiwa anele. Mfethu ugesi unje. Ugesi unje. Yabo bese ngiyitholele yona namhlanje ngiplana ukuthi ngiyithole. Yazi angazi bawobala abafana abavele bazodlala la bezodla i-Wi-Fi la ekhaya. Basathabisa isibindi sabo futhi ngikubona. Mfethu naku lo my sister ngasekela ngapha nje yambo. Uyambona mabafa. Hey mfethu sokuthi njani ke manje? Yazi uzothina asike simuzwe ukuthi Ya, sanibona. Niyaphila. Kwenzakalani la? Ngowaphi? Xolele besidlalele. Nikheli. Nayizolo wena ubuhleli. Vele nje uphame futhi uhlele naye. Niyazi ukuthi njengoba ni-connect i-iPhone iya-report ukuthi ni-connectile la. Niyakwazi lokho? Sisi wami mina nginayo-ke imali yedatha ngeke ngimkhulumele ubafa. Asikho isibindi sokuthi ngaze ngisuke ekhaya nasekhaya ngishiye i-Wi-Fi ekhaya ngizoconnecta la kwakho. Ngabe nje ngisithathaphi leso sibindi? Ngicela ungangithathi nje kanjalo. Kwakhona uyangazi mina ukuthi ngubani. Ya mina nje sesicela ungangithathi nje kanjalo futhi mina imali yedatha nginayo. Futhi okwesibili ngeke ngisuke ngale ekhaya kukhona i-Wi-Fi vele ngizoconnecta la kini ngoba kunjani la kini kune-Wi-Fi engcono mhlawumbe. Ngeke futhi nakabafu kuseduze kabi kuseduze kwasekhaya futhi ngaconnecta nakhona uma ngithanda. So nje ngicela ungasithathi. Pho nikhamiseleni la? Yini into eniyikhamisele la manje nisani-connectile la? Letha la futhi le phone, letha la. Hawu. Yinja le? Yinja le? Yinja le nibona ukuthi angiyazi mina i-Wi-Fi. Ngiyazi ngiconnecte i-Wi-Fi kini. So ngiqamba amanga nxa singexoxa kakhulu. So cungise ifoni yami. Cungise ifoni yami. Sorry, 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 sorry. Next time kuyokusiza ke bhuti ukuthi ukhulume iqiniso ngoba thina amanga la ekhaya asizwani nawo. Mi thatha futhi lento yakho le. Lokho enizenza abantu abangcono niyiphakamisa ngento ebhedayo kanti nidla i-Wi-Fi la ekhaya. Anikahleni kancane bo bhuti phela sinisabi futhi. We my sister. Uyazi kodwa ukuthi udula noba wegqima uthi ngikhulume naye. Hayi hey bafo awunyeke futhi vele sami yazi nje lesami. Ngabe bayicela ukuthi bayini laba abazenza ikhokho endaweni. Noma sisishop mina baba. Mina mabafa bese ngicabanga nokumvezela ukuthi manje AQs with the team, A game on the field. Test us if you want us to just fuck up your day. Business is just business. I'ma slaughter you, let them eat you. So rude if you want that, just try and step on my new kicks. Flip it, we are so cool, so nice, rubbing oceans. Play games. Beanele! Beanele! Ya Tommy. Woza bo. Okay, ube ngiqonda amanzi. Hayi bo, phela lalela, usisi akasakwazi nanokulodunza nanokuhlala endlini aclean, usevele agijime nje uyobona u-Anele. Hayi bo, wazasilaya bo ngokubuya. Hayi bo, eba futhi nike nacabanga ukuthi sihambe siyobona ubuhle. Hayi bo, uzogcina omunye umntwana. Mina ngifuna ukwazi ubaba. Hayi bo wena, phela wezokuthuka womntwana akaziwa. Hayi bo, hayi bo phela ningasho nani ukuthi ngikutshelele. Uyamazi nje lo. Hayi bo phela mina ngeke ngiyenze lento eyenziwa uyena uBuhle, mina ngingamane ngikhulumithele nje emshadweni kwaziwa kahle ukuthi hayi bo. Hayi buyele. Hayi bo, usasho kuyena. I want you when it's okay. I said it this way and it's okay. I wanna be in love and I'm okay. You got the phone up and I'm okay. It's true love, baby. Just an earthquake. Just an earthquake. Falling for your SJ. Oh, they hating 'cause you're so great. I see they hating 'cause you're so great. It's true love, baby. I'm buying now. Konke nje nibuya seniqhuphele. Hey baba. Mnandi bona. Hayi bafethu, ngisabani, ngeke ngenze lutho bafethu. Lezi zinto into zakudala. Kodwa bona abasikho lapho. Bafethu, ngiyaxolisa ukuphazamisa, cela ngiboleka lo sisi kancane uma ngicela ukukhuluma nawe. Sicela ukubuza bhutini le ofisa ukisho ongeke ukwazi ukisho bekhona. Hayi, khululeka masisi bafethu. Into encane nje, it's not like konke engibafihlela yona abangani bakho ukuthi le nto ngifisa ukuyikhuluma nawe in privacy, yabo. Umuntu alright, lezi zinto Hey. Ukuthi into engize ngayo ukuthi siqala kwami ukubona wayichaza imizwa yakho futhi wangithi ukuthi angigcine sengisondela ngoba kade ngangifisa ukusondela kepha isikhathi sokuza kuwena ngangingasitholi. Manje futhi sengiyabona ukuthi kufanele ngisondele bona ngikuchazela ngemizwa yami. Yazi sekuqala manje ngoba kwesinye isikhathi ungazongibuza ukuthi ngoba mhlawumbe sisanda mhlawumbe ungazela igama elithize. Kodwa-ke mfethu, angifisi ukukugcina, ngisacela ukunika ithuba bokuthi uhambe uyicabanga lento engikhuluma ngayo, but kodwa ngifisa ukwazi ukuthi into oyicabangayo ngeke uziyibulale imizwa yami noma ngeke izibulale uthando enginalo for wena. Uyayizwa leyo nto? Hayi kulungile bhuti wami, ngisazoyicabanga kahle into yakho. Hey Tim, ushayele isamba sisi. I got my shooters, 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 throwing my nickels. I got my shooters, I got my shooters, I got my shooters, I got my. Shaya le mali, sifuna le mali, sifuna le mali, sifuna le mali, sicela ngokwethu, sifuna le mali, imali yangempela. Ufuna ukutesta manje kimi, nquma ekhanda. Akomashirazo ngisinta siyaluma bafana siyaluma thina bethuna le ntwana ziyathuka sishiya mathuna siyanhlenla bafana kudala besiluma thina siyanhlula bafana neminyaka thina siyavula I'm drifting my verse singena ngendlusule sebadudule bafuna ukuvuma basazovuma sebagudluza sebagudula balwela ukuduma thina sifuna ukudlula impilo iyaqhuba wena wathula musa ukuthuka. Nale foni. Sambe.